Ngibingelele nina bendlu yokukholwa nina bomzokhanyayo nina bendodana kaDavide nina bomndeni kaJuda ngiyakhuleka kunina ngiyathemba niyaphila yonke into ihamba kahle mina ngigama ngokuqalana yinokho aseweningi esikuyona ingosi yamaphupho channel ithi nami ngisuma nokusho ukuthi inkosi ngisayiphilela akukho kube ngikubonile ungangihlosa noNkulunkulu futhi akukho kubi nengikubonile futhi ongangeza uqhele kuNkulunkulu bakwethu ufuna sazi ukuthi uma siphila kuningi okuzokwenzeka okuhle nokubi konke ufuna sikwamukele njengoba kunjalo ngoba konke kufanele kufike kudlule yabo angibeke kanje uma siphila sizovivinywa ukuvivinywa kulethwa uNkulunkulu ukuhlola abantu abasuke bekholwa kanganani bese kuba nezilingo on the other hand izilingo zilethwa uSathane ukusihlulekisa ekukholweni kwethu esuke sinakho ukusenza sigive up ekukholweni so ufuna sengasonke isikhathi siqaphele ukuthi siyalingwa yini uma silingwa senze sure we don't fall into temptations uma sivivinywa futhi singalahlekelwa ukukholo wenqothi usikufika uvivinyo empilweni sase sithi sigive up kodwa ngikho lapho ngisekuthenini bakwethu ngiletha amaphupho la sizothi ubheka amaphepho isivivinya amaphupho athi awayele kakhulu ekukholweni kubantu abanokukholwa okuthiza abantu abakholwa abanokukholwa abantu abalandela inkolo abanento into zokukholwa abantu abanaministry abantu abanebandla abantu abanamabandla abantu abakhonzayo asingene siqile siqale ngomuntu ophupha ibhanoyi uma ngenzeka uphupha ibhanoyi lingaba uphawu lokusuka noma lokutravela kwakho njengomuntu noma kweministry ukusuka from point A to point B kweministry okuhle ngaleli phupho leli uma uphupha ibhanoyi lindiza libanga umsindo lokusho ukuthi uyasuswa endaweni ethize noma uyasebenza ngokwegift uNkulunkulu asuke kuphe yona uma ibhanoyi leli liyijet lingasho iministry epowerful noma ukuthuthuka ngamandla noma ngesivinini kweministry asikhulume uma uphupha uyipassenger uphupha ipassenger noma ipassenger noma ijet noma ifighter plane asisho kanje lokhu kungasho ukuthi ibandla noma umuntu lolu phawu lweministry noma lebandla noma umuntu kodwa ke ungahamba ufunde lapha ke uPsalms 18 verse 10 Acts 8 verse 39 noma Acts 18 verse 24 okubike ngaleli phupho leli lingaphinde lisho ukuhluleka ukuthandaza noma ukwentula umkhuleko nokuhluleka ukuyilungiselela ikakhulukazi uma ibhanoyi lindizela phansi lingasho ukuthi futhi awulandele noma awuholwa ngumoya ongcwele entweni sokusenza asikhulumele ngebhanoyi leli uma lindiza eduze nezintambo zogesi lokhu kungasho ukuthi usengozini noma ke ibandla leli lisengozini ilocation noma indawo yebhanoyi leli iphinde isho isidingo sokukhuleka ngamandla isidingo somkhuleko namandla uma ubona ibhanoyi liphashazeka kungasho ukwehluleka kwebandla lingasho ukuhlukana phakathi kwebandla asikhulume kuma kunabantu abasindile uma kuphathezeka lebhanoyi lolo kuyoba uphawu labantu abayosala kweministry abayosala kulelo bandla uma lihlukana phakathi ukuphathezeka kwebhanoyi lokuthi lingaphinde kusho ingozi ezobhekana nawe wena njengomuntu okungaba ukuhluleka kwebhizinisi lakho noma ukufekela komshado ngomuntu oshadile asikhulume la ngomuntu ophupha izithuthi ezokuthutha transport uma ngenzeka uphuphe i-transport noma ezokuthutha lezi kulokhu kungaba uphawu lempilo yakho noma impilo yebandla yeministry isimo sesaleyo nqola yezokuthutha noma leso sithuthi noma uhlobo lweso sithuthi noma lwesithuthi ibona uyochaza liphupho okuhle ngaleli phupho leli lingasho ukuthi kunesiqalo esisha noma kuzoba nesiqalo umuntu azongena kusona njengomuntu noma njengebandla futhi lesithi lesi uma ukuthi isilahla uma ushuthupa kuyisilahla isilahla kule muntu ekwazi ukuvuleka econvertible ikwazi ukuvuleka phezulu uma ivalekile leso silahla leso siyobe sisho ukuthi wena you being covered impilo yakho ikhaviwe spiritually kungasho le top position le isho ukuthi wena uvikelekile futhi uhamba ufunda Exodus 14:25 Exodus 14 verse 25 Genesis 41 verse 43 Genesis or empeleni Kings 2 verse 10 chapter 10 verse 16 noma ufunde 1 Thessalonians
chapter 2 verse 18 noma ufunde Acts 24 verse 16 noma Genesis 9 verse 21 noma ufunde 1 Corinthians chapter 11 verse 5 noma ufunde Isaiah 30 verse 1. Asifunde ke okubi ongachazwa yithuthi noma isithuthi. Uma ke lesithuthi lesi le part evulekile liyaphezulu ivulekile kusho ukuthi akukho okufihliwe ongeyuvela. Kungasho ukuthi umuntu one pride, kungasho ukuthi umuntu othandelwe yisono, umuntu ovelele intweni ezimbi, futhi kungasho ukuthi umuntu oself-gracious, umuntu ongakasindiswa, umuntu ophila enze umathanda, umuntu futhi ongayithobeli iy'phathimandla, ongabathobeli abantu abasemagunyeni. Asiphinde siqhubeke futhi uma ke le moto noma lesi sithuthi osigibele siphuka, kungasho ke iy'nkinga noma ukugula umuntu azobhekana nako noma ebandleni abazobhekana nako. Futhi uma isimo leso sithuthi leso singaphinde sibe uphawu lwezimo noma lwezinto ezivimba wena kwi-career yakho noma ezivimba ukusekelwa noma isupport ebefanele uyithole. Ukuphupha futhi isithuthi lesi sishayisa noma sesilimele kungasho iy'ngqinamba noma ke iy'nxushunxushu kanye namaphutha kanye nezono onazo wena kuleyo ministry leyo osukukhona kuyo noma empilweni yakho yangokoqobo. Futhi kungaphinde kusho ukuthi wena kunabantu ongazwani nabo noma eney'ngxabano nazo ezingahle ziholele ithelenti ley'gcine siphenduka iba yicala. Futhi uma ukuthi umuntu osuke esesithuthini ebuka ngesibuko lesi engabuka ngaphambili, ngasho ukuthi umuntu backslider, umuntu obuka emumva, umuntu obuyele eGibhithe, umuntu obuyele Egypt. Futhi kungasho ukuthi umuntu ongawulandeli umoya kaNkulunkulu, ongayilandeli spiritual law. Futhi ufunde laphana ke 2 Corinthians noma ke 2 Corinthians chapter 3 verse 16 noma ufunde Philippians 3 verse 16 noma ufunde 2 Peter verse 2 chapter 2 verse 14 noma ufunde Nahum 2 verse 4 ufunde Acts 16 verse 6 no 7. Asikhulumela ngomuntu ophupha ethi ngiyaphupha la uphupha i-scrapyard la kulahle khona nedacoze khona imoto. Iphupho leli lingasho iministry noma impilo emanapha emanikiniki, impilo engahlelekile. Okubi ngaleli phupho leli uma uphupha ke indawo la kulahle khona imoto ezahlukahlukene eseyizi-grab, kungasho umoya olahlekile, a lost soul, kungasho inkohlakalo empilweni yomuntu othile, ngenzeka umholi. Iphupho leli umholi webandla kuyosho ukuthi izinto umuntu ongahambisa izinto ngendlela efanele ebandleni kaNkulunkulu. Futhi kungasho ukuthi kungasimbolize la iministry that is being wrecked or impilo emoshakele. Hamba ufundeke laphana Psalms 9 verse 17 nokufunde Proverbs 9 verse 18 nokufunde Isaiah 5 verse 14. Asikhulume la ngomuntu ophupha ibattery ephusheni lingasho ukuvuselelwa kwamandla, ukuvuselelwa kwempilo yakho spiritually noma ke naturally life, kusho ukuthi is being rejuvenated. Asikhulume la ngento enhle ngaleli phupho. Uma uphupha ibattery lolu uphawu lomdlandla namandla onawo kulelo bandla noma empilweni yakho noma esimeni sempilo, asisho kanje. Futhi kungaphinde kusho ukuthi umuntu omotivated, umuntu okhuthazelekayo ngezwi kaNkulunkulu. Hamba ufunde lapha Jude 1 verse 20. Okubi ngaleli phupho leli lingasho ukuswela amandla spiritual noma ukuba weak spiritual. Asikhulumela ngomuntu ophupha ke ibhayisikili. Uma uphupha ibhayisikili lelo ngaba uphawu lesithunywa esibuya kuNkulunkulu noma isithunywa sika Sathane, ngaba ingilosi kaNkulunkulu noma ingilosi kaSathane. Le phupho leli lingasho ifamily noma umuntu ongezwa ebandleni elithile. Futhi lokhu kungasho ukuthi uma ubona le bhayisikili lilungele ukugibela abantu ababili noma linenhlalo ezimbili. Okubi ngale bhayisikili noma okubi ngebhayisikili leli uma liphupha lingasho umsebenzi yenyama, imisebenzi yeyinkanuko, lingasho ukusuka ebusweni bikaNkulunkulu, lingasho a falling from igrace kaNkulunkulu. Futhi lokhu ngingasho ukuthi umuntu ongenalo ukholo oluqinile, umuntu oyikhukhumeza oyibona engcono, ubona right, kanti
futhi lingasho ukuthi umuntu obhekene ney'nkinga ey'thize. Asikhulume lapha, hamba ufunde lapha Galatians 5 verse 4 kuya no verse 19 uzokwazi ukuthi usizakala ngane kwethu. Wona ngamaphupho ebesilethela wona isikhathi sizoqhubeka sikulethela amanye amaphupho. Ungakhohlwa ukusubscribe ngane kwethu, usilandele ngimfisela okuhle ngimfisela bona uNkulunkulu ekulethe. Hambani ke bakwethu nibe abantu abanokukholwa okuqinile la nikholelwa khona. Ngazi nikholwa kodwa kubalekile ukuthi uma unokukholo okukhulu izinto ziyenzeka nokungenzeki kubantu kodwa kuyenzeka yasuku ukholelwa khona. Ngazi ukholelwa kuphi but uma ukholelwa uNkulunkulu definitely uNkulunkulu uthi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. So definitely uma ukuthi abantu sebehlulekile ukulethela ama solutions, definitely uNkulunkulu will bring solutions empilweni yakho. Ngakho subscribe bayadanga.